Hayi asibangene siyaliyona. Asamba sicela noze fika umfazi wendiyethe tamawele man. Ay, Kingi ngena inkabi babamba amabonda babiza amathonga kwasha impepha yaphinde yakhonya yaphinde yahloma 303 isiphinde yakhokha ngivele ngibemfishano kwesiketi sikasisi uzodwa eseyikhalile yathi Zulu sebelele futhi sicela u200 banyakazise bathi ukuvuka futhi bagcwele iquantum kade siphusha itaxi ayiduma kushuthi hip hop istakile akekho udriver kulindwa inkabi kushuthi ithule nje hip hop ngapha ipiano liyakokota uZulu sesichongweni ngapha amaphara yakhokhoba sithule nje silalela sizwa amaphara yakhonkotha tshela abantu sibavumile kanti sijive isikomoda ngibhekane nenkabi ngidibane nempila thutha ngivikela mbuso apha isandla ngibona iqupha kabi siphongi yasiphula yiqala inkabi liyaquna ngiphatha isibhamu esinecamera waphoza umrapper ngiyamshutha vumani ngibagwebe isigwebo sentambo abafuna i303 kuyomele ngibasonta intambo ngibulala amagoat hanvume ngikhipha umhlahla i-industry gwiliza ngoma ufuna ibeef kuzamathambo eBackville no J-Boo inkabe ekhule zidla ubu mfana okhule echama endlini mangena inkaba thule dusha insethu uhamba uduha sihlangana ngidla ngifune phepheni le matric ngufront page ku GQ okay we rolling up empty the house like roll it up hip hop is turning up young hustler keep it up isihlahla burn it up ezababhema zishe lapho ngishiya industry ngcolile pick it up sike sithi shwing kill beat lamapiano wongibuza kuqabza haya amahlozi aphilayo ungangitsheli ngephara kuliglu ephathekayo ngilikhawule nganuka ngigeza izandla kwaPilato yakhala uDJ Tira uthi studio silahlekile ngizima ukusebenza nephara uthi lithini lingabhemile umkhubu sekhaya usibheka kuthi udidekile usakhala ngokuncane kuyoduka igate mawungabhekile uthi awunandaba nemali awuzwi menemene ngathi intombi elinda ukushelwa icareer imile ne wena ku level yami not in a millionaires so ufila kanjani iparadiswa imillionaire icolleague DJ Tira namanje akakhiphile silinda u200 angithi na 2 years umsizile siyacela ubaphinda ama bookings ayafilisa anithi ngivusa ipoko zami angithi zonke ephuphile ushuni bazoshukuma ngishintsha iflow bazobhukuda ubhekane nenkabi ikhakha inzofukuza iZulu uzoduduma ngena inkaba zosukuma ngokuboshelwa drink and drive ususibiza umakhulu uzakwe wakufaka egemini wathi ungaduma wamjikela ingoma eyodwa itsikitsiki yathi ngaphupha wajikela sengizwela umalume imali eAfrika yaphelele kunzima ukuwina isamo mi artist libandela yakhumbula square wise uthi uzama uxolisa wazwaguqa ngamadolo bapha babekhohlisa kwakumele kuphonsa impama umakoti wakhe ngamhlonipha ngamagangster ku social media masihlangana niyaxolisa sekusele kancane iphara ngilifaka idindile mali ngibona liyafreeza ngathi ngilikhombe ngepistini yakhala uDJ Tira uthi usayini isidididi unechiscope oduse afro ngizima nokufaka isingile ayi nawe yima wongibulala abafana bami bili amanzi khuphukile ngiswenka complain umasipala ngishiya hip hop ingcolila ngithe sirapper namaphara ayisekonakele bafana nazizwe izigi inkabi dili kukhahlamba lapha emikhini nganifit hayi mina ningchifti lo mlilo wena wongishisa soze simbanga uZulu no boy uyazi uba no beat nina ngathi niyakhohlwa 7 hours in one night ngabreak irecord ese hip hop man ngas manje sipushushuna inkabi ari yenza imali hlale kakhulu underground yasikho isidumbu esingangazi bafana nginsabi ngiwuZulu ngifele empini ngeke ningivume ngisaphila nongivuma kwacima umshini inkabi ifela kubo ku200 ngiphethe ipiki kugame soze safana noma singaba kuMajor League Stogity niyakhohlisana nobhululu uthi ungcono ngidlula abani isilungu sikudyakwa kakhulu ngidinga idictionary wena mawurapper ngoba ngibuze only tumo thule tu hilono ngesena volume Stogi visi zakho mshoba ngayifuna abaningi wakubulala na ku roots impande zakho seboxing ngikhatha ama OG okay ake ngena stickini yistayela sakho empty yangakuhlula by any means uCasper wathi ngishaya abafazi kuboxing uyabaleka kushuthi naye umfazi uthi punch la mali naphawu manje ubalekelani ngisha ngephandle load shedding stage 6 kucima ibanga inkabi mephambi kweni shaya isifuba take a shot ngeke ngibiza amagama omrapper going through a lot ibeef idliwe ihlaza sinasikhathi sokushisa amaphotha nayi order yama hit kuthi delivery takes a lot ngakhipha u150 yonke essay yajabula shout out to Skanda God ngoba nesete yavuka ongomoya yona iphara lavelela ngithuka masihlangana liyabaleka ngithi namanje lisathuka MT uthi uZulu kana hit dakomuthi omkhuhlane unebhabhalazi lelini ngathi awukazi uwina isama
phela ubandampo wayigcine ambitious hit zathi ngine-apartheid nginika iteste avocado angijayiving efuba dos kurap ngiqopha umlando entry nge-3 to 5 ngilokhu sidlalela umakhado wena idlozile yahlatshela wagcina ihit ngomanando namanje ngiyi-hip hop kade ngaba yi-MC ngidropha ama-16 eranking ngibhalele eteksini dakwendlala nencika kunzima ukubamba i-KFC yini ikhadi liyadecline i-ATM i-MT ninani ngidlela umona futhi niyashesha nokukhohlwa bebethi niyashisa hawu niyashesha nokuphola niyashesha nokuqoma kubhifu niyashesha nokunona ukuba ukuhlanya kuyabhadala ngabe nani senanotha bafana ngintshele kimi ngithinte kabhambatha umfana mayeza ngobuso ukhishwe emnyango simbhambatha sengilunge kakhulu oscriba busy bayadanasa bathi nsweet ngigcwele inyongo yiki rap isaniphalasa RIP Super Mega i-rap ngisayiteta ungikhonzele ku-Ricky baba pro kanye nojeba ubatele ngisarap abanye basatrap for form masihlalisani hip hop iphethe umageza gabi ngcolisa istrata ekhoneni lasesiphaza siyabuya hip hop noCasper selaba ipasta hayikona kuyaxaka gabi insimbi yayibamba ngena ngiphume behind basi ku-hip hop amthabo bust ya